Sanibonani ake sibingelele emakhaya kuyo yonke indawo emhlabeni wonke eKZN eDurban South Africa yonke ngaphandle kwase South Africa ngaphesheya kwezilwandle iBenico Multimedia sihlela nobaba udokotela umzimba ukhalimala uDlamini sithi nje ake sizwele noma sizibonele ngawethu ukuthi ke uDlamini uqhubeka kanjani umsebenzi kwenzakalani nje empilweni nalapha nesiza khona uzokasichazela izinto eziningi kabanzi baba uDlamini ake sibingelele. Ngiyabingelela baba uDlamini futhi ihlelo uDlamini bodwa la. Ngiyabingelela baba uDlamini ubingelela udokotela uDlamini futhi umzimba ukhalimali odabuka wona ngoma nasophongolo endaweni yakuMbuzi nasendaweni yakwaShoba lapha dabuka khona uDlamini. Ngiyajabula ke namhlanje ukuthi ngibe la kuhlelweni lweBenico TV noma podcast okuyikhampani ke enkulu manje sinabalandeli abaningi kakhulu Abaningi 2 million 2 million ama viewers abalandeli. So ke nawe ke mbukele ukubukela njengamanje hamba uyongena mawufuna lo mbukiso ungene lapha kuyiBenico TV ithi Benico TV noma iBenico bani Benico MTV Benico MTV ebese ungena futhi na ku Dr. A.Dlamini uphinde ungene ku YouTube ku Dr. A.Dlamini mzimba okhalimali ikhona njengamanje na ku TikTok ungene ku Dr. A.Dlamini mzimba okhalimali uphinde futhi ungene ku Andy Mike Dlamini ku TikTok futhi uyakwazi ukuthi umthole uDlamini. Yebo siyabonga baba uDlamini. Into nje esingacela ukuyazi makusuka nje ekuzalweni kwakho uzalelwe kuyiphi indawo baba uDlamini? uDlamini lo ophambi kwenu njengamanje enimbukayo ubuzalelwe kwaNongoma endaweni yasehlabathini isigodi ngaphansi kwesilo samabandla umdlokombane vukudla amadoda isilo samabandla indlonto nepapa ekhanda ngamenze ndaba kalwelelo umuntu ememeza usengathi wakhalela ukuthi igula kuyajama chithekile lichithe kungale ndawo ethomalandi lunesibindi ubutheleza ukhuthaza umntaka ndaba bemthuka bemncofu labethu uzolithini ngeke alibuse isakhothama ke isilo njengoke manje ke ihlalo sesiphinde labalela ilanga lalishonile kukhothama isilo sethu umdlokombane seliphinde labalela ke njengamanje sinesilo ke umisuzulu kaZuluthini kaBhekuzulu sesikhona ke manje sikhona isilo esinaso so uDlamini udabuka lapho kube sesuka uDlamini endaweni yasehlabathini koMbuzi wafunda eNzondwane eprimary wayefunda eDomba nakwameyama wabe sesuka ke manje ezeThekwini kodwa ke njengamanje ngibased eThekwini kodwa umuzi kababa engiwakhaya usesiphambanweni kwaNongoma nase White City ngase White City esigangeni lapha esasakhe khona kodwa sidabuka koMbuzi kwamqhakanyeki isigodi noma indawo elinye igama lakhona ithiwa kwamqhakanyeki. Ingoba usushila impela baba uDlamini dokotela wami bengifuna ukuchecka nje noma ukuthola ukuthi ke before ungene la ekwelapheni iziphi izinto ozenzile ungakangeni ekwelapheni impilo yakho nje beyenzani before ungene ekwelapheni? Kuningi umuntu akwenzile before ungene ekwelapheni ngalesikhathi ngisakhula ngiqale ngaba nokugula okuningi engibe nakho la bengigula khona esikoleni othisha nje undimande omizi ndimande othisha umthombeni othisha usibiya omisi umncwabe ababengifundisa omisi khumalo omisi tshanga sebayazi from ngise-primary ukuthi ngangihlala ngikhule kodwa ke kuvela ukuthi kuzoba nesiphiwo esikhona kimi from emabangeni aphansi ko second year ko standard 1 standard 2 standard 3 standard 4 standard 5 kangangokuba ngathi mangenza standard 5 ngangibhala ngisuka lapha engangisukela khona lapha engangilashwa khona ngize ngifike ngibhale ngibuyele emuva kwaze kwafuneka ukuthi akwenze lolu khamba okuthiwa isincengo ukhamba olwenziwa uma ngabe ingane isencane noma umuntu engakakulungeli ukuthi usengamukela idlozi ebese kwenziwa ukhamba olubizwa ngokuthi isincengo lolu khamba ke liyashawa ke lolu khamba lishawe lubekelele lengane ukuthi nansi ingane ayikalungi ukuthi isingamukela idlozi siyacelela ngalolu khamba ukuthi nilinde ingane lwenziwa lolu khamba ngicabanga ngifunda u3
ngaludla kwathi base ngifunda u4 ngaphinde ngaludla ngani manje ngifunda u5 ngaludla kodwa kwacaca ukuthi idlozi lifuna ukusebenza ngami kwaphoqa ukuthi ke alincengwe lehliswe lithotshiswe ukuthi alithobe ngoba mina ngisemncane ngithe mangifunda sengifunda impela sengiyako ko standard 9 standard 10 kwacaca ukuthi ke kunzima kakhulu end up ke ngenza umatric kuphoqa ukuthi angisuke ke manje ekhaya ngibuye ngize eThekwini ngoba yayingihlupha kakhulu ngisekhaya nakhona ngifike eThekwini ngifaka izintambo la ngifaka izintambo nje ubona manje ngifaka ubuhlali ngafaka isiphande ngifaka izintambo nala ekhanda kwaku 2001 sengiza la eThekwini ekubeni ngikade ngigula ngathatha umama kwaMpunguse enkunzane eduze kwaSigodlo kwakhangela amankengane wangithatha wangifaka ezibini bayazi ke abalapha kunezibe esingangeni noma ubani esisabekayo kodwa ke esinenkosi yakhona kwaphoqa ukuthi angiyofaka kulesi zibo ukuze ngiphile ngaphiliswa yilokho kwaze kuthiwa ke njengoba sengisindile lamanzi sengiyosebenzisa wona noma ngabe ngenzani kodwa basho futhi ukuthi ngihamba isikhathi ngibe umuntu lapha abantu ngomunye unyaka ngifunda u4 ngaqinga nemonto mawubuka lapha kuyabonakala la ngaqinga nemonto nala kuyabonakala nala ziningi nje ngalimala abanye abantu bashona uma ngabe sekufika izayoni zizokhuleka bathi abantu abasezayoni lo mntwana uzokhula siza abantu kukhulunywa ngento yango 90 something ngisafunda so ke ngokuya ke isikhulu isiphiwo ke sakhula ke noma sengila ngafika lapha ngasebenza eCrown Supermarket la edrobheni kwacaca ukuthi nakhona ngiyaphuma ngenxa yokugula ngaphuma ngawungena kwaNkonka security as isecurity so ke mawunesiphiwo onaso umbethe futhi amakhehla awufike emsebenzini uphathwe ngoba abantu abasuke bekuwe bafuna ukuthi wena phathe yabo so ke buti kwacaca ukuthi njengoba ngifika lapha security sengenza i-license ngumlahle kwaku 2005 sengenza i-license ngahlala egate mhlawumbe amasonto amabili kwathiwa afuneka usupervisor ngangena kwi-interview ngafike ngayishaya interview ngaphuma egate ngaba usupervisor ngamonitor abasebenzi kwaphela inyanga kwavela ipost yokuba uinspector ngangena kwi-interview ngayishaya leyo interview nganikwa imoto nganikwa ipetrol card kwahamba isikhathi kwaphela inyanga eziwu3 ngiwu-inspector kwathiwa sekufuneka usenior inspector out of 30 wabantu ngafike ngayishaya iposition yokuba i-senior inspector la emtateni sasesebenzela ikhampani okuthiwa uCommerce Security waqhubeka kwavela ipost yoku-act as u-operations manager sabizwa ngafika ishaya futhi leyo position then ke from there ngase ngiyafunda ke ngenza i-course ye-arm response ngenza i-course ye-CIT yokugada imali ngenza ama-firearm wonke ngase ngenza i-course ye-private investigation yokuphenya ama-case makulahlekile nje la ekhampanini bese kubiza abasebenzi abasolakalayo bese siyabaphenya sibafaka imibuzo ngangena kuleyo course-ke ngenza yona kwacaca nakhona ukuthi hayi ikhampani iphelelwa icontract ingakapheli icontract kwavela iposition yokuyosebenza egadeni imali ngayongena kwa-fidelity ngafika khona ngathola iposition yokuba supervisor ngangabe ngisaphuma nemonto ngahlala phansi kwavela iposition yokuba kwa-KPS ikhona inkampani yayilapha isebenzisana no-ATT no-CHAP no-First Alarm no-Alpha Alarm kwathiwa nayo iposition ngaya ngafike ngabhala ngayithola leyo position yokuba usupervisor ngaphuma khona ngazongena kwi-VIP lapho sasikade omama Zandile Gumede omama uPelbhengu umama Bathabile Dlamini wayesewuminister ngaleso sikhathi so ke sihamba nabo ke kodwa thina sekuyi-private company sengiubanike lapho ke sengiyi-VIP protector kodwa nakhona futhi ngathola iposition yokuthi ngiphathe idlozi ke lathi idlozi ake sekwenele hamba ke manje uyosebenza ayingagoloza baba goloza bhuti baba sathe kwathi uselapho bafo sibalikhulu ngifuna ukuthi ngicheck la ngoba ezinye izinto ngokuzazi nami ngendlela yami kuya kube nomthelelo othize mhlawumbe ukhona enemndenini owayekade esebenza okwelapha noma ethandaza noma enza something olusondelene nalomsebenzi osukuwona njengamanje okwelapha kunjalo ufuzo liyadlulela uma ngabe ekhaya kushona umuntu owayephathwa isifo sokuwa funeke nazi ukuthi khona umunye ophathwa isifo sokuwa uma ngabe kushona umuntu la ekhaya owayethakatha luzophinde kube khona othakathayo
uma ngabe kushona umuntu la ekhaya wesigebengu kuzokhona so ufuzo umuntu uthi mayedlula emhlabeni njengoba suke umuntu ephila ebese ethi mayese umoya engasaphila enyameni esephila emoyeni ebese yabuya ezobheka ukuthi ngizongena kubani la ekhaya ukhona ke umkhulu wasemondlo wayesebenza abantu bese kuzothi ukhokho wayesebenza abantu futhi naye ehlangothini lwakomalume ngoba isiphiwo sivela ngohlangothi lwakomalume kuze kufikelele lapha engikhona namhlanje. Siyabonga Dlamini ukuzwa lokho kodwa ke ngicabanga ukuthi nekhona enye insizwa eyake yabuza kwi-channel yami ibuza ukuthi uDlamini lona kade security dukuduku useyalapha. Ngiyacabanga ukuthi ke insizwa yakithi usophendulekile ke vele umuntu uthi noma esemsebenzini enza imisebenzi yakamlungu kodwa isiphiwo sisuke sikhona ngaphakathi kwesinye isikhathi sihambe sesimkhiphe kamlungu simise la okuyofuneka ayokwenza khona lowo msebenzi kunjalo ngoba sechazile ke uDlamini udokotela la simbuza khona thina la kwaBenico multimedia ake siqhubeke ke bakuDlamini ke so ke nakhona ke lapho ke ngaba ngathi ngihlala eMayville sengikuyi-VIP ngathi ngilele nje ebusuku ngelinye lamalanga kwavele kwangena igebengu mayifika igebengu zathatha zashiya umbhede kuphela zathatha amasudu zathatha impahla isigubhu sikagesi esasisendlini zathatha yonke into kwasinda ngenhlahla ngase ngine-firearm enginayo ngiyifihle endlela thizeni engibuka ukuthi babezwile abantu ukuthi lo muntu khona njengoba ehlala lapha khona isibhama naso bazama ukuthola sona but bahluleka-ke bayithatha ilayisensi kodwa-ke nganqaba futhi ukungena ivuma idlozi ngacabana nabantu bangithatha abantu bangifaka ehezemiya dam ngale kubangwa yini indaba yama-position njalo emsebenzini bangifaka ehezemiya dam ukuthi ngaphuma kanjani ngabe ngilimele bengishayile kodwa ngangilimele ngaphuma lapho sengivuma ukuthi ngiyolivuma idlozi ngalivuma idlozi ibhama babeyithathile bekade bengishaza ecompany zatholakala ngaqala ke ngavuma idlozi ngathi ke bomkhulu nogogo ngiyavuma ke bangikhombisa ukuthi hayi ke sizokusa kumama wambuye kumama wakwancosha dele kwancalana ola ngikade ngisuka njalo kumama kwaMpungusi kwaNongoma okunye ngifuna ukukutshela abantu abayeke ukuyihambisa bona ekuthwaseni uma ngabe unabantu abadala bazoyifikela bona bayiveze kuwe khona umama engangathwasa kuye eMlazi ngifika ngo-2001 uma ngifika lo mama abantu abadala babefika kimi bangitshele bethi ngeke sikwazi thina ukuthi inkamba zethu ithintwe lo muntu ngoba lo muntu njengoba nikhuluma njengoba nilele nini akekho la uhambile usendodeni ngivele ngivuke ngiyohlala eminyango ngithi ekuseni ngo-4 3 nangu yafika ubuye endodeni bethi abantu abadala nayo into esikutshelayo athi ufuna ukuthinta izinkamba zami ngithi mama ungayithinti izinkamba zami ngoba bathi abantu abadala wena athi usendo angeke ulungu ukuthinta ukhamba umuntu ke mayethwasa noma edle inkamba akalali nomuntu wesifazane akalali nomuntu wesilisa akufuneka adinwe uyazila uma ngabe ehlangana nabantu uyathoba uma ubuka izangoma mayihlangana nomuntu uyithoba uthola ukuthi umuntu sese esigabeni sokuthi afake ingubo ezibomvu agcobe ibomvu kuye ngokuya ke bese yaphothula ke ebese egeza ibomvu ebese ngena emcakweni ebese efaka ezimhlophe kuye ngokuya ke bese yakhishwa ke soyaphothula nakhona futhi kunedlokolo senkukhu kodwa ngelinye ilanga soyichaza ke leyo kuthwasa ukuthi ibanga lokuthwasa lihamba lifikile kodwa solithola ithuba sichasa khona la kuyiBenico multimedia TV solithola ithuba lokuthi sikuchaze konke lokho so ke emva lokho ke kwacaca ukuthi ke ufune ngihambe mina ngiyovuma idlozi ngaya kumama wakwami sengisule mama waMpungu sengela eThekwini umama wafika wathi umama ayiwena unesiphiwo sokusebenza abantu and wena kunento efikayo kuyini lefikayo ngithi mina no kufika ukuthi emalini engizobe ngisebenza ungathi khona umuntu okhuluma emadlebeni uthi emalini engizobe ngisebenza angiyifake emzimbeni that is why lapha ke engaqala khona ukufaka imali njengoba ubona le mali imali yokubonga kwabantu yonke le akuyona imali eyami nje imali yokubonga kwabantu that is why ke lapho ke Dlamini ngaqala khona ukuthi ke abantu mabebonga bese ngithatha leyo mali ngiyifaka emzimbeni njengoba uyibona ngavuma ke ngathi mina ngizolifuma wathi umama wamncalane angeke mina ngikuthwasisa and ngiyafisa futhi belaphi bendabuko nani ungathi umuntu uzomthwasisa abantu bakuba bangasekho akube yibona abazosho ukuthi umali ozokuthwasisa ngihlala eMayville kothulu ngathi ngilele ngaphupha ngiye endaweni yase high flat kule ndawo yase high flat ngibona umuzi
hayi ngivuke ekuseni ngiyele emsebenzini mina ngiyosebenza abantu ngiyithulele ngithi ngilele ngivuke ekuseni ngelilanga ngivaleke amehlo ngitshela umuntu wayengidrivela ngaleso sikhathi mfowethu awungithathe sambeni sendaweni okuthiwa ise-high flat ayifune le ndawo ise-high flat ekufonini masifika khona amehla waboni ngiwavule kancane ngithi jiya ngo-left sambe singayitholi le ndawo ngihamba nge-BM i-NUZ le ngi-actor ngayo kumlas gangster sibuye size la ngithi ngilele bethi wena uzwa wena sithe thina hamba uye kwaGumede umama wakwamqado oshadele kwaGumede mawuhamba ngeswavala amehlo uzohamba kanje uzozofika ngihamba kanjalo nangempela ngafika ngifika umama usayibekile ukhamba inkambe embili ongicabanga kuba uyindiki nendawo bese kuba umluzi ngathi mama kuthiwe wathi nazi inkukhu sengiyibekile ingqoqa nezimpangelo seyibekile wathi lo mama njengamanje wena uthunyiwe kuthiwa woza la ekhaya uzosizakala emva kwalokho ke ngadla ke lezi nkamba ngaqala ke ngase ngithi mina ke sengiyathwasa ke ngadla lezi nkamba umama njalo oncalane lokho engitshelile ethi wena uzale wembethe kunengubo okumele uyembule abantu bafowethu mabembula ingubo ngiyacela beze kumuntu onolwazi ukuthi ingubo yembulwa kanjani umuntu angathi uyakwazi ukwembula ingubo akudlela imali yakho kuphela ingubo kunomcikilisho ethile eyembulwayo kunokhamba lwakhona ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi ngelilanga sixoxe futhi le ngubo ukuthi ingubo imbulwa kanjani hayibo ngathi mangifika le bangenzela lezi nkamba kwaba zinkukhu ezimbili emhlophe kwaba inkukhu engqoqa kwaba inkukhu ebomvu lezi nkukhu zihamba zontathu ngaqala bathi thina sifuna uyohlala lapha sifuna thina ukuyifikela sikhulume na kunabantu abangayi ukuyothwasa kodwa okufika abantu bakubo babatshela ukuthi sifuna u1 no2 no3 sifuna kwenze kanje from there ke buti ke kwacaca ukuthi ke fanele manje ngihambe ke ngiyokwenza yonke imigomo ekhaya ngageza ibomvu ngangena komhlophe ingubeni ezimhlophe from there inkomo mina engathwasa ngayo angithenganga ngemali yami bafika kimi bathi lalela uzokunika imali kuleyo nkomo leyo uzohamba uyithola fry head ngayithenga fry head inkomo yokuphothula kwasuka izangoma ngaqasha ngase neveni VVTI sahamba sayabona ngoma afenga kwenza umsebenzi wami inkomo yabulawa yimi ngaphuza igazi layo ziyazi ke izangoma uthi ke umkhuba owenziwayo uthini ngaphuza igazi layo emva kwalokho ke into zami ke zabe seyilunga ngase ngisebenza kabantu ke futhi njengoba ngisebenza abantu ke namhlanje cha ngiyathokoza mina kudala ngikulandela noma ke isikhathi ngakabi nayo ivideo ingakashoot ngifuna ukufakazela le ndaba yemali esemzimbeni ngoba bakhona phela nezinye inyanga kwezinye indawo engiyangilalele ku YouTube zisho ukuthi ningadlala abantu baseThekwini bafaka ama fake ngayibonela mina ngelinilanga emarket khona insizwa eyifikile izobonga iphethe u2000 rand ithi kunemali eyitholile nje ngenxa kaBaba kunjalo yafika yazobonga wasuthi wena hayi akulandwe iziperedu siyibophela nje imali yayifaka nje babeyibona seyinyaweni nje ibophela imali empela ifike necustom impela lalisizakele kaDlamini kunjalo ngifuna ukufakazela lokho kungabe ukuthi abantu bathi hayi ama fake lawa semzimbeni akuyona imali cha imali impela cha ngiyayizwa nami ngiyizwa futhi cha imali impela bese ngibuyela lana ke ngelilanga mhlawumbe kuyofuna ukuthi ngoba ubuyale kwaNongoma ngiye ngizwe kuthiwa mawela uthukela so sekuyisizulu sangempela ngaleso amazulu ngelilanga ukubachazela ngoba ngizwile ukukhuluma nangegama elithi inkukhu engqoqa kufanele ukuthi abantu ngelilanga bakhona abangazi ukuthi umbalo ongqoqa into enjani impangele inkukhu esuke namabala amnyama namhlophe amacifici asuke impangele yabona ke abangapha kothukela ababengawazi lo mbala lokuthi umbala onjani ake ngibuze umunye umbuzo ke ngibuzele nje abalale beBeniko Multimedia kanye nabakadokotela uDlamini ku channel yakhe ubaba Dlamini isikhathi esiningi ubonakala esemakethe noma ese-workshop esebenza ngoba phela ziyakhuluma nabanye odokotela la ngaphandle nathi siyabalalela futhi sibuke kodwa singakhomenti sifuna ukuthi njalo namhlanje sesinawe edokotela eduze kwethu yesibuze nje isigodlo sona sikhona osebenzela kusona ngaphandle ukubonakala emakethe nase-workshop abantu abavele bangene ephejini likadokotela uDlamini uDr A.Dlamini babuke nje umuzi bazobona isitezi ake sikhulume ngomuzi nje kuqala futhi njengoba
sisazoya esigodlweni Okay. bazovele babone ngento nje ngestage nje Yeah. bethi bayabuka ngaphandle bafica iy'moto mhlawumbe nabo bangahluleka uy'bala ukuthi ingaki Okay. ebese-ke kuba isigodlo-ke esisezingeni ngacela-ke mina ngekwe-technology nangezinga esikulo manje ukuthi ngicela isigodlo sami sibe ne-tiles phansi sibe ne-ceiling board noma kugesi ngawukhanyisa abawufuni ugesi basishaya ama-aluminium sisezingeni ngendlela ezimanga cha nginesigodlo ngathwasa nje ngaqeda nginesigodlo esisezingeni futhi ngisebenza nje abantu ngokusemthethweni nazi isitifiketi registered permanent ngisho incwadi kadokotela uma ugula ngiyakwenzela anginayo nje inkinga ngisho encane nazi isitifiketi hayi ukuthi kuthiwe phela bakhona vele nje ububeka mfowethu ukuthi bakhona phela abavele beqhamuke sebevumbuka kulezi insuku kukhona ney'gubhu lapha ikhona ey'landa imali kuthiwe zilanda imali zilethe endlini xake-ke mina ukuthi zizilanda kanjani. Ngiyacabanga impela ngendlela osebenza ngayo lapha ngayo kodwa-ke njengoba ngisho ukuthi ngiye ngikulandele ngaso sonke isikhathi and kade ngakulandela njengoba ngichaza nje ukuthi khona indoda yakhipha insebenzo ekade yona iyitholile ngenxa yemisebenzi yakho. Kodwa selokhu ngakulandela nje angazi ngibone ngempela uphethe isigubhu noma ukukhuluma ngaso-ke isigubhu ukuthi-ke fikani nizolanda isigubhu su-15,000 su-10,000 su-20,000 su-bani. Awukuthi nje fahla kancane le ndaba yegubhu ukuthi yindaba wena ungabe nakho ukusho ukuthi emsebenzini sukuwenza ngaso sonke isikhathi zikhona nezigubhu nizofika nilande izigubhu kumina. Lento yesigubhu Dlamini wenza kahle uyichaze ngoba abantu abaningi balimele baseyinkingeni ngenxa yezinto ezithinta izigubhu. Lento yesigubhu bahlonishwa ijulile. Ake ngimkhele phezulu nenibuka lo live. Lento yesigubhu ijulile musana ukugijima nithi nifuna izigubhu ngenifuna izigubhu. One engifuna ukunitshela khona. Asikho isigubhu ongathi mawusilande kuDlamini noma usilande kiphi inyanga mayikhona ivele ongathi mawusilandile sisifakela endlini sesibeke la mayikhona ngayinika u30,000 noma u50,000 sesibeke la sikhiye la sikhiye eminyango sobabili ebese siyaphuma sithi emva kwenyanga kuzobe sekugcwele imali la endlini. Akungadlalwa ngabantu ayikho leyo nto. Isigubhu ungathatha le container le Dlamini. Into ebalulekile umuthi osuka uphakathi. Singathatha le container Dlamini le. Sifaka umuthi wokudonsa la. Kumuntu one crash, kumuntu one business mhlambe le tavern, kumuntu mhlambe one driving school, kumuntu mhlambe one skole, kumuntu mhlambe oyidayiselayo mhlambe oyidayisela ini. Into ebalulekile umuthi ophakathi wokudonsa ama customer ukuthi ama customer weze. So manje wonke umuntu ukhuluma ngezigubhu zokudonsa abaningi laba bathi banenzela izigubhu abazazi ukuthi zenziwa kanjani. Ake ngikuchazele mbukele ekhaya wena ubuka lo live. Into ethinta isigubhu ijulile ngoba mangabe kwenziwe isigubhu kufanele ngeke ufike namhlanje ngunika isigubhu namhlanje uhambe namhlanje. Kufanele mangizokwenzela isigubhu ngithathe le mithi engizoyifaka la kule container. Isigubhu yiswela noma igona kuthatha isela lisencane ebese liyavula lapha ikhishwe lokho kuzinhlamvu okuphakathi. Ebese kufakwa imithi ke la efakwayo thizeni. Ebese lesi sigubhu siyahamba siye ethunini. Masiye ethunini ngizela ukuthi njalo nilalele ukuthi why ingalokho ngene ezigubhini kakhulu ngoba into yesigubhu ijule kakhulu. Umuntu uma efuna ukuphakanyisela umsebenzi akafike kimi hlale phansi. Hayi umuntu ezongena lapha ethi ufuna isigubhu woza namhlanje isigubhu kusasa uyasithola usuyahamba. Kanti sesupermarket uzothenga isinkwa la. Isigubhu sifuna ukuthi mawunginika nasi isigubhu okay ufuna isigubhu uze hlale phansi. Ngutshela ubungozi baso basikhona. Ungabe ufuna sokuhlola, ungabe sokuvika, ungabe sofuna sokudonsa abantu, ungabe sebusiness. Ziyahlukana ngithi. Esokuhlola, esokuvika, esebhizinisi, esokuprofeta noma ngabe sani, esesempi ukuthi kunabantu abakuhlaselayo. Mawuze ufikile hlale phansi. Ebese ngithatha le mithi mina engizobe ngiyithakela. Lapha ngibala imithi ejulile lapha, ngibala amafutha omhlakuva, ngibala imbongi, ngibala uju lwenyosi. Ubone sibeka lapha nesiqhaqhambe sithi sijuluke sibe manzi sibe sithi into lapha ngibala imithi engathi mangilala engiyibala la mangabe senza esempi noma esokulwa ngibala odlula behlezi la lana ngibala inyengelezi la
lana ngibala imambe eminyama nehlaza, lana ngibala izilwane zasebhubesi, ngikhuluma ngezinto zokuthi uma ngabe umuntu ethi uyafika kuwafika khathali. Uma ngabe sifaka izinto zokudonsa, lana sizohamba silande ilanda, lana sohamba silande inkwazi, inyoni, lapha solanda izwa ngomoya. Zonke lezi zinto lezi yizinto lezi okumele siyilande ngalesikhathi senza lesi sigubhu. Sengizithatha ke lento lena emithi engiyifake la, sengiyifaka imithi okuthiwa wovuka bonke. Sifaka lapha hayi ngoba ngimchazela isigubhu sakhiwa kanjani, kodwa ngimnika iqhubu ukuthi abantu bakhiphize bagijimela igubhu, bagijimela igubhu. Kodwa uthi uzokunika isigubhu umuntu, kodwa isicathulo asigqokayo siyadabukisa. Nakho mina yasibona njani u7000 esicathulo ngisigqokile, yabo nali iwashi likubuza indaba. Fanele mangithi ngizokunika into yenhlahla uyibone inhlahla phela kimi. Sengithatha lento ke bhuti sengiyethuneni. Mawukuthi ngizokwakhela umuntu into enebhizinisi, fanele ngiye kumuntu owayenebhizinisi. Mangizokwakhela umuntu into yokuhlola, fune ngiyethuneni lomuntu oyehlola. Mangizokwakhela umuntu into yenhlahla, fune ngiyethuneni lomuntu onenhlahla. Ngiyovusa lo yamuntu. Alethe lento ayikade isebenza yena. So ngalesikhathi sithatha lesigubhu ke, mangifika lapha phathi sinemfu ngichaze konke ngoba abantu la ngizobe sengibafundisa. Angithwasisi la, akuthwasisi la. Nina nisafuna ukuthwasa hambani niyothwasa, angithwasisi la ngiyaphasisa. Sesithatha ke isinemfu, sithatha imali emhlophe, sithatha inyama ebomvu noma isibindi noma inyama ebomvu, sithatha ugoloko, sesiyahamba siya kuleli thuni, siyibeka lezi zinto la. Ndoda yamadoda, sibanibani okwasibanibani, nangu bani uzofuna isigubhu, usifuna ukukuvusa la, funa uvukeke la, uyomsebenzela, unethaveni. Njengoba nethaveni sokuvusa la, nansi inyama esikunika yona, na ugoloko esikunika yona. Mawukuthi awubhema, nansi insangu, nasi isinemfu, nansi. Sicela ke manje la siyayishiya lezi zinto la kuwo. Nasi into esikupha zona. Uthi uyafika ethuneni lakini khona imali emhlophe, khona inyama yenkukhu, khona amathambo, bese uyahamba. Ngalesikhathi uhamba, kuzosuka izintuthwane zethuni zinyukele kule nyama. Ifike zidle le nyama, sizothi sayidla le nyama, sifike thina sithatha inyama, sithatha ibhakede u5 liter noma u10 liter, sithathe le nyama siyithithele phakathi. Sithatha lezi zintuthwane ezikade zidla lo muntu, sabuya zadla le nyama, siyifaka phakathi. Sesiyavala, siyayishiya futhi. Siyahamba. Siyabuya futhi senze njalo. Lento siyenza 3 days ngoba sifuna lenhlabathi lezi intuthwane ezadla nomuntu. Sesifakela bovuka sesiyahamba ke. Mawukuthi ufune siya la kuphambana khona indlela, sisisa la kuphambana khona indlela. Makumele semfuleni, sisisemfuleni. Sekuyisigubhu ke sesiyabuya ke sifake eminye imithi ke. Sesiyayitshela ke ndoda yamadoda, uzodla ikhokhi ke mawukuthi umuntu uphuza ikhokhi. Ndoda yamadoda uzodla isiminofu. Ndoda yamadoda uzodla imbongi, amafutha embongi noma umhlakuva noma ujulo enyusi noma ushukela. Ushukela ke lusuka isigubhu sakho sihlambulukile masidla ushukela ngoba ushukela uyinto elethe inhlahla emnandi. Yonke into noma umuntu oyikhulumayo isuke inoshukela. Noma umuntu ekwenzela umuthi ofaka ushukela usuke ekuvuleni noma ujulo enyusi. Sewasithatha isigubhu kusuyamnika. Ake ngikuchazeleke ngobungozi. Mawusithatha ke lesigubhu sewuvusa umuntu. Wamvusa umuntu okwesinye isibongo, wamvusa wamletha la ekhaya. Uzokuthiwa ethi umuntu yazi mina mangila ekhaya ngiphupha ngilala nomuntu wesifazane noma ngilala nomuntu wesilisa. Ubungozi bobukhona ngezigubhu. Uma ngabe usulande isigubhu bangakuchazela ubungozi baso, usuke usunemsamo emibili ke manje. Uthi uthulele nonkosikazi wakho noma unkosikazi wakho ulanda isigubhu uphuphe wona la nomuntu wesifazane, kanti lo muntu angithi phela usevukile lo muntu uyaphila. Mawumthuma mawukhuluma naso siqanjwa negama usosiqamba igama, sibanibani siyavuka manje sihamba olanda abantu ethaveni. Ethi umuntu ulele nje ezokuthi akayophuza kwaDlamini, ebasethe ezokuthi sefikile lo muntu uthi vuka vuka, ethi uthi uyaziba avuke awadlula lonke amathaveni awungena kwaDlamini. Ethi mayifika lapha uphethe 10,000 afika spend 10,000. Ngaleso sikhathi imali iyabuya izakuDlamini. Asuke everele, asuke uthongathi, ashiye bonke amathaveni, angene eThekwini angawuboni kahle. Lo muntu uyamdonsa uthi vuka, hamba. Mayefika lapha u100,000 afika spend 100,000. That is how uthola imali ngesigubhu. Leyo ukuthi isigubhu uzovela siphalaza imali ayikho leyo. Bengichaza isigubhu Dlamini. No, siyabonga mningi umsebenzi izinto esingayithola nolwazi olungatholwa abantu, kodwa ke phela noma phela kungathwaswa la bunjalo angithwasisi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ngelinye ilanga futhi sisazobe sithi singene kwi-channel sichazele ababukeli zonke izinto eqondene nokwelapha na yonke into. Kodwa namhlanje ke ngokwesikhathi
ngiyafisa ukuthi ke singavali le channel njengamanje ungazange bachazela abantu wonke lama product. Ngibona ama product akho la fanele kubachazela abantu mhlambe nga1 ukuthi le yenzani le yenzani le yenzani inigama la lena ukuze abalandi ababukeli bakho bakwazi ukuthola ulwazi noma bafune ukuzoyithenga iproduct noma bakubiza uzobalethela iproduct la besuke behlala ngakhona. Kunjalo Dlamini ngaphambi kokuba ngiqhubeke bafowethu mina into engiyenzayo angeke ngithi ngiyathwalisa into engiyenzayo mina ngithwalisa umuntu noma ngiphakamisa umuntu ngenzuza mawufuna ukwazi ngenzuza musu ungibuza la ku Facebook woze ekhaya nginesigodlo mina ngine office nali office sikulo la eSangro House 317 la uthola khona iBenichem Multimedia TV la uthola khona udokotela uDlamini nama product onke 317 eSangro House. So engikucelayo ke kuwe wena obuka la mawufuna ukuthi Dlamini ngifuna ungiphakamisela umsebenzi wami woza nguphakamisele ngenzuza ngikuphe ngusemfuleni into engenabo ubungozi engeke ibulale ngane zakho ngoba lezi zinto zokuthwala abafowethu zinobungozi engeke ibulale ngane zakho ngeke ufe umuntu woza hlale phansi ngikuchazela ukuthi senze u1 no2 no3 no4 kuvuleka into zakho ufike uma ngabe ke ngizokuthatha ngusemfuleni ngiqala ku 10000 ukuthi sambe semfuleni nawe ngiyokulungisela into zakho siqala ku 10000 kuyaphezulu uma ngiwulungisela umsebenzi size sifikele even ku 200000 kuya ngokuthi wena unani yini onayo athina ama plan akho ezintweni zakho zime kanjani kodwa nje mawufika hlala phansi ngiqala ku 10000 ungaboni Dlamini senemali uboni Dlamini etshintshe imonto egibela imonto vele ngiyayigibela ayikho into engathi ngiyiswele ngabe ngidlalela ngama ngixakile mangathi ngixakekile wena kwakho fone ku 072 77 46 107 ngithi ngibize singakaqedi kodwa nje fona ku 072 77 46 107 sengizongena ke kuma product Dlamini nanka ama product ami ake ngiqale la qale ngalawa u2 amakhulu lawo bese kuba sibafezele nababukeli lapha nabaka Benichem Multimedia lana sikhuluma ngembiza ebizwa ngokuthi umnabise igama layo leni iqondene nekamero le shaya ikamero le umama mbambe iawu uthule ukuthi du ngikhulume kakhulu oba nengane ziyabuka la TV kodwa leni iqondene nekamero igama layo umnabise yaqanjwa ngabantu ukuthi umnabise ayihambi yodwa ihamba nanayi le 2 yipin code le bazosha bayaziyo ipin code le uyiphuza nalembiza le kufake phakathi kokubili ebese ukuphuza bese uya kumuntu wakho bese kuthi le inamathela sibambelelo lesi mawufuna ikhombo yakhona woza ufole 072 7746 107 uzothola ukuthi kwenzakala nansi iyekamera le encane le encane le sibuye size empilweni nansi empilo kumuntu othi Dlamini ngiyagula ngiphethe ama ulcer baze bayiqamba igama bathi umathatha kanye izifo umuntu othi Dlamini ngiphethe ama ulcer phethwe isinye phethwe izinso phethwe ushukela nginenkinga ye discharge nginenkinga yilonda nginenkinga umzimba omubi nginenkinga yokuthi angidli unenkinga ngaphakathi noma isikhumba sakho thatha la imbiza uyiphuza uphuza amanzi kakhulu izokuchamisa ke mawuyiphuza iyacleana lembiza le strong iyacleana strong uyiphuze bese uphuza amanzi sibuye mfowethu size la kumuntu othi faith water le kumuntu othi Dlamini mina ngifuna amanzi nanka amanzi kaDlamini lapha uyaphuza uyaquma uyaphalaza uyageza ifaith water le eclean ngendlela eyisimanga kumuntu othi Dlamini mina ngeke ngikhulekela abantu ngisebenzisela amanzi kuphela ngeke ngihlangane nomuntu megula phuthe phethe amanzi khulekela amanzi aphile uDlamini ke njengoba nimbona esiza abantu unesiphiwo sokulapha unesiphiwo sokusiza abantu I am a founder yebandla leZion iamazing power of God I am a founder yalo nanka amanzi kaDlamini abusisiwe uyakhulekela kuphela uhamba uphile uyobuya uzothi Dlamini ngiyakuvuma ngaphansi kwezinto zokucleana njalo kuze kuba khona nansi insipho
insipho lena eqondene nogazi nokuthandeka isusa amabala isusa induna yakho ugazi le nsipho uyayigeza ucoba ulale nayo uvuke ekuseni igeze clean isikhumba ubone isikhumba sami sinjena nje le nsipho ngiyayigcoba ngilale nayo uvuke ekuseni ngiyigeza uklineke isikhumba sami ngibe nje yakho ugazi ufuna umsebenzi ufuna ukuthandeka nayo le nsipho ngibuye ngize la kwi-bath salt i-bath salt yala ekhaya nansi le bath salt le isiza kakhulu ekutheni uma ugquma ngayo uyagquma ngayo ufaka impepho uma unayo amawele ube nenkondlwane ube nalezulu lekuthiwa ezangoma lempepho yentathu noma unale u2 ayinankinga uthathe lempepho ufake phansi kathi ugquma ufake nempepho lana ivula le bath salt ivula ngisho idalwa zakini zikhulume nawe mangaba ukuthi awusaphuphi uphupha abantu bakini bafike bakhulume nawe nansi bath salt sibuye size la kumuntu othi Dlamini imali ayihlali kuyenzeka imali ingahlali ngenxa yokuthi ubudedengu kuyenzeka imali ingahlali ngenxa yokuthi usetshenziwe kuyenzeka imali ingahlali ngenxa yenkinga zakho and okunye ngifuna ukubalula ukulala nomuntu umuntu olala naye unomthelelo empumelelweni yakho ukuthi uphumelele futhi unomthelelo ukuthi ungaphumeleli ngoba mangilala nentombazane mina kanti mina ngingumbulali ngiyabulala automatically umoya okimi uyathelela intombazane that's why umuntu mangabe yisoka imosi into zakhe zingalungi ngoba omunye ulala na wonke amantombazane akhipha izizi nasholela amadoda kubuye kwamabhadethi imbokuyi zithi ihamba kahle into zakho ulala nentombazane kanti inezinto ezingcolile ezenzayo ingakutsheli wena uyithole nawe into zakho seyibheda ingoba ulale nomuntu ovela igazi lakhe lingalungile even umuntu onesibongo esingaqondile mawulala naye wena isibongo sakhe singaqondile into zakhe ivele ibheda automatically nawe zakhe izobheda ngoba umuntu oza kuwe uyakuthelela kunomuntu ubhuti ohamba kahle engakashadi into zakhe zibe right anela ngashada kuvele kubhede yonke into ushade nomuntu ovela into zakhe zibhede esemali lisi uyaqhuma uyageza ukhulume ngemali ucela imali sidlule kancane ke nje lapho sibalikhulu dokotela ngizwile impela kodwa kufanele ukuthi kube khona la sidlula khona kancane ngizwile ukukhuluma ukuthi umuntu wesilisa emelale nomuntu wesifazane okhipha isisu okusho ukuthi ubulele uba namasho izinto zakhe ezingalungi kanti ke kuyenzeka phela nomuntu wesifazane ongakaze enze lutho lumbi ongakaze akhiphe isisu okuclean alale nomuntu wesilisa kanti lo muntu wesilisa walala nomuntu wesifazane okhiphile kanti kuhamba kanjani kuyenzeka mhlambe lokuthi lo wesilisa abuye nalezinto ezamabhadi azilethe kulo wesifazane kunjalo kuyenzeka ngoba ngalesikhathi ulala nomuntu wena uba uyena yena bewena ngalesikhathi ulala naye uhambile wahamba wayala uya khona kanti umuntu uclean usubuya nalemoya oyithole lapha engcolile wena wesilisa yahlala kuwegazini esikhathi ulala nalo muntu wakho clean automatically usuyamthelela naye cha ngifuna sidlule lapha bangathi abantu besifazane bacindezeleka bengikhuluma ngesemali bese kuba inansi intambo yezitha bayayazi kabaningi mawungena ephejini lami nje uyibuka uzobona na intambo kaDlamini yezitha mawunezitha ufuna inhlahla le ntambo iyakusiza kakhulu e10 iphinde kusize enhlahleni le ntambo ke yona ke u500 mawuyifuna iyona ngicela ukisho bafowethu nje la ngicela ukisho u500 umuntu mangabe efuna ukungibona ekhaya bafowethu uqala ukuphatha from kwi1000 kuyaphezulu kuya ngokuthi yini osuku uyifuna mangihlola mina u500 ukuconsulta kwami u500 le ntambo ke leni iyakuvikela ithini siyangivikela mina kanti imoto yami bengithumelela ngesilwane ngishawa imoto ihluleke namanje ngiyaphila iLexus yami engisanda kuyithenga lemhlo iIS350 yaphela nya kodwa ngasinda iFortuner yaphela nya ngasinda ngo2018 bangidubula ngenhlamvu ezo52 kwiMercedes kodwa yaphela nya zimbobo kodwa ngidubulekanga ile ntambo le angisho ukuthi ngiyayitosa ngoba kuyami kodwa mawunezitha thatha le ntambo le 500 kuphela uyobuya ungixoxela sibuye eDlamini size la kumuntu olalwa isilwane ophupha kabi kuyahambisana ke lokhu kokubili umuntu olalwa isilwane ophupha kabi ocindezelekayo let's say leyo u2 iyahambisana intambo yezitha isosho semoya emibi mawukuthola lokubili uma unamandla ukuthole kokubili uyobuya uzongibona sibuye eDlamini size la eswashweni senhlahla isosho senhlahla ke lesi mavula kuvaliwe lo sebaze basho njalo abantu bathi mavula kuvaliwe lo
iswasho senhlahla lesi sosamathunzi usifake emanzini ufake imali emhlophe uyogeza ngaphandle ufake ubisi ukhulume mawunoju luthe kancane uju kulolu bisi nale nyongo yenkukhu negazi endishini uyogeza ngaphandle ufake imali emhlophe uthi ngithi la bonke abantu abenze okubi kimi namhlanje ngiyakuthenga ngale mali kunale mali noma ngabe inhloboni yomuthi eyasebenza kimi eyahamba yayothenga umuthi namhlanje leyo muthi ngiyawuthenga ngale mali ngithenga ngabe bikho umuthi ozosebenza into embi kimi ebese uyaqhuma la uyaphalaza uyageza umavula kuvaliwe bawuxoxela abasazi ungene ku Dr. A.Dlamini ubuka uYouTube wami uyosho ukuthi ngiyakuvuma Dlamini sengivala nansi lotion nansi perfume yabesilisa yabesifazane la ngiphethe ilotion yogazi simonyo lotion ukuthandeka mawufuna ukuthandeka ume phambi kwabantu bakuthande nansi lotion kaDlamini eyogazi yokuthandeka kuvuleka into zakho la ngiphethe perfume yabantu abathi Dlamini sifuna ukuya kuma interview eyabesifazane yabesilisa nansi perfume uyafaka nje mawuhamba uyala uyakhona ubuye ngixoxele i300 okunye ngiyakusho amaprice okunye ngikusho sengivala umuthi okuye kutshwala lo umuthi okuye kutshwala lo 2000 umuntu othi Dlamini ufuna ukuye kutshwala nje nanko umuthi okuye kutshwala nje lo yini okuye kutshwala cha ukhona amakhetho esihleli nawo la yavungama kancane cha Dlamini ngiyabonga mfowethu ukuthi namhlanje usivakashele la ekhaya sizoxoxa kuningi futhi sisazoxoxa nakuba omaskandi nabantu abafisa ukwenza ama interview iBenico Multimedia ikhona available ise 317 Sangro House lapha etholakala khona sondela nje impela uze uzokwazi ukuthi kwenzakalani ufuna ukushutha umshado ufuna ukwenzelwani woza njengoba bekhona namhlanje nami ngibakhokhela njengoba bekhona la kunemali yabakhokhelwa yona bese bayeza ngoba yonke into imali amakhamera shutha ngawo njengoba ubona nje sibahle kangaka ibona kukhona ukodwa kusalile mhlambe ngoba kufuneka yonke imkhakha seshile ngaphandle kunabantu lana abasekhundleni namakhansela imeya abafundisi amabhishopi kuyafuneka ukuthi phela nawo njengoba besekhundleni bahlonipheke noma bathi bekhuluma izinto noma benza izinto zenzeke ngendlela efanele ngabe ikhona into basiza ngayo dokotela kuleso simo esinjalo ngibasiza kakhulu and bayafika ukuthi phela angiyena mina umuntu othi mangabe efike lo muntu osuke lelo zinga ngihambe ngimemeza ngithi labo bantu abafika isikhathi esiningi kusebusuku bengalokhu bebona ngabantu bayafika kakhulu futhi kimi phela mangabe ukuthi uzofika ngimhlelele ukuthi akafike engabe lokho ebonwa ngabantu mayifuna ukuze mina uyeza kodwa ngifune bafike ebusuku ukuze umuntu imfihlo zakhe kube izimfihlo zakhe kodwa ngiyabasiza kakhulu noma ubufuna isikhundla emsebenzini noma ubufuna ukuba ikhansela ufuna ukuba imeya ufuna ukuba yini lento ufuna amabhizinisi ufuna kuvuleka izinto zakhe cha uze kimi ungasabi kube kuthiwa ngilenhlobo ethanda ukuvela bengambala mina kuthuka abantu ukuthi hayibo ubani uhamba kubuwe ubani uhamba ku yes kunjalo yebo kusho ukuthi kodwa ke noma lo mbuzo mhlawumbe okhwadi kancane ngoba mhlawumbe uzoba thunaza abanye kukhona lesimo sokuthi mabefika abantu abakanjalo isikakhulukazi labantu abakholwayo ngoba kunabantu abaningi abakholwayo abathi bona abasahlabi abenza ukuthi ngiyacabanga ukuthi isikhathi bafika kuwena ubahlolele mhlambe uma sekudinga ukuthi yena ubatshela kufanele bahlabe bayabavumelana nokuthi bahlabe bayafika abantu abakholwayo Dlamini bayafika impela abantu abakholwayo kuukuthi abaningi bayisebenzisa izinto zesiZulu kuukuthi abasho uma ngabeke ukuthi kuphoqa ukuthi ufuneka ahlabe uyahlaba kodwa kube imfihlo yakho nawe njengoba ngudokotela nje kuba imfihlo yami naye kuba into yethu ukuthi wenze 1 no 2 no 3 kube into econfidential yakhe uthola ukuthi nje khona omunye uthola ukuthi umfundisi ufuneke semfuleni sitholakala imvu sambe semfuleni sifika imvu lapha sinqume imvu sihlabelela emahlombe egaqile yasinqume kuthi nosiko lwakhona lapho sosemphakamise ukuthi ibandla alithi ligcwale bese leyo mvu leyo iyashiswa kuthathwa amathe idliwe inyama kuthola amathamba ashiswa amathamba bese kuba nomlotha kubantu abayazi abantu ukuthi ibandla lakhiwa kanjani ngengene ke details kodwa khona kusebenza amathamba emvu uma ubone kunomlotha thizeni osukukhona ukuthi noma kufika imali kuthiwe la emlotheni
yebo Hayi, asibonge dokotela siyazi ukuthi leyo kade sigcina ukukhuluma manje kuyizinto ezizimfihlo kubantu abathize asisho ukuthi abantu abanjalo benza njalo kodwa ke kuyenzeka kube khona izinto ezifika kuleso simo esinjengalezo basizakale nabo izimfihlo zabo ke lezo ke singeke sazidalula nodokotela angeke azidalula ukuthi ubani wenza kumina ngamenzela u1 no2 no3 izimfihlo nje lezi zinto zasezweni ngoba mawuyindoda noma umnikazi womuzi kufanele kube khona ezinye izinto eziyimfihlo nje zakho empilweni kunjalo ezingavele zinekelwa lonke ilizwe kunjalo sibonga kakhulu ke kwabakabheniko multimedia ukusibukela kakhulu kule TV esikuyona njengamanje okuningi mhlambe sizazobe sihlale phansi nodokotela sichazele kona siyazi ukuthi kuzoba nemibuzo eminingi nama-comment kulawo ma-comment nemibuzo sizophinde sihlele futhi ukuthi sikwazi ukuthi sihlale phansi nodokotela siphendule leyo mbuzo si-comment nakuleyo ma-comment enisuke niwavesile noma niwalethele kuthina kwi-channel yethu ngithi-ke asibonge kakhulu kudokotela wethu uBaDlamini njengoba eseshilo-ke nje iy'namba zethu nizoyibona la ngaphansi eskrinini engingayisho nje ile 067 983 0910 iBheniko TV 067 983 0910 leyo ke inamba yakabheniko multimedia or bheniko MTV eningasithola kuyona nemibuzo eningase niyibuze singakwazi ukuthi sixhumane noBaDlamini udokotela aphinde futhi ke nikhulume naye ngalolu hlelo njengoba sikulolu hlelo namhlanje ngithi ke asibonge kakhulu kusibonga nodokotela usinikeza lesi sikhathi sakhe njengamanje isikhathi sesihambe kakhulu sekuhlule eminyango siyavalelisa kahle kakhulu kuba kabheniko nisale kahle siyabonga kakhulu 072 7746 inamba kadokotela uDlamini ioffice lakhe liseSangro House eGoli ke bafowethu niyazi nani mangifikile kuvaleka imigwaqo ngiyeze eGoli bafowethu ngizonazisa nihlale ephejini kuDr A.Dlamini bese kuthi ke ku TikTok ngikhona ku-A.Dlamini noma ke nginenkingana yokuthi sewugcwele abantu baningi kakhulu seningamuvela ephejini lami uDr A.Dlamini mzimba okhalimali Dr A.Dlamini mzimba okhalimali ku TikTok ebese kuba ukuthi i-email ke kunabantu abathanda ukubhala ama-email A.Dlamini03@gmail.com bese kuba ukuthi i-office lethu liseSangro House 317 la khona iBheniko MTV phinde kube khona uDr Dlamini enizothola khona intokazi lapha nekhona uqhawekazi yakwamkhwanaza kuyiyona edila nama-product mangabe ufuna ukungibona ukukhuluma nami noma ngize eGoli noma ngiyaphi bhuka i-appointment ngoba ngisebenza nge-appointment angikwazi ukuvele ngithi sengiyakuthatha ngiyaconsulta nawe ungabhukanga i-appointment bhuka ku-072 7746 ngiyabonga inkosi inibusise ya ngibe sesivalelisile kodwa ke kukhona okuncane ngicabanga ukuthi kusalile ngiyazi njengoba sikwaBheniko multimedia sibukela abantu abakude kakhulu mhlambe e-UK na kwezinye indawo ezikude kakhulu ne-Africa noma ne-South Africa kungenzeka mhlambe ngelinye ilanga ngoba ngiyengibone nabanye abalaphi bayakwenza ukuthi bahambe baye overseas mhlambe ko-UK olapha khona mangabe kunesicelo mhlambe sikanjalo bethi ke sicela baBaDlamini ke ufike la nathi sidinga usizo lwakho kungenzeka ubavakashele uye ko-UK United States noma ko-London noma kuphi cha ngiyaya lapho ngiyaya okwamanje baya Korea ama-product wabo ngiyakhumbula nje usho umfowethu ukuthi kunabantu base-UK ababengidinga abantu bayafona ngo-WhatsApp nango-WhatsApp befone nge-video call ku-WhatsApp bafone ba-WhatsApp kule number 072 bese ngiyabaposela ama-product noma ke uma ngiwaposa ama-product angiwaposa yi-liquid uma ngabe ngizomposela le mbiza le umuntu kuphoqa ukuthi angimnike yona ingamahlamvu ngoba into eliquid ayingeni afike ngala iphekele na ngimtshele ukuthi uzofaka nani noma ngimfakele kwi-packaging yakhe ihambe izifika impela e-United Kingdom ngihlale beyaposa eLondon ngihlale ngiwaposa even e-India bakhona abantu bakithi base-India even China kuyafika ama-China ngomunye unyaka la afika athenga ama-product ami ngicabanga ukuthi imali ayishiya 800,000 ezwile ngawanika ngathi afike lapha nathi yona ayoshaya amabhiliyoni ngoba
le mithi lena nje beyithathile kimi ayoyimixa nama-herbs. Wow, kunomuntu owasizakala wase-China wasizakala le mithi lo base befika, then ngabanika neyiwasho ngabatshela zenzani. So even le nsipho le, uma uyibuka le nsipho le imixiwe lapha phakathi, imixiwe le nsipho le, imixiwe konke lokhu kusuke kunemithi thizeni, kunento zenhlahla eziphakathi. Even i-perfume le, perfume yala ekhaya isuke imixiwe. So-ke ngithatha izinto zesiZulu ngizithi kancane ngifake esilungwini zikhaya. Hayi kuhle, siyabonga kakhulu, kuyezwakala. Ngiyabona uma ukhuluma ne-perfume leli khona umlandeli wakho noma umthengi waleli perfume uke wakhuluma ngalo wathi ali nje ukuthi liyakuwenza unuke kahle, ali ukuthi yena unuka kahle kuphela. Manje linukele nomqashi wakho kuyenzeka phela kunikeza promotion ngoba liyangena liwumuthi othize lithakiwe. Cha, siyabonga baba Dlamini. Uma useleke wena oyisalela ngokwakho, umuntu othanda ukuhlupheka vele uyayihlalela nje nokuhlupheka kwakhe, kodwa uthanda ukuphumelela noma ephambili uyabonisana nabantu abanolwazi abazokwazi ukumdlulisela ekuphumeleleni noma empilweni engcono. Ngoba uma uphila kufanele ukuthi uzilungiselele ukuthi awube nempilo engcono empilweni yakho, ungahlali nje ukuthi mina ngadala ukuhlupheka. Akekho nje noyedwa umuntu uNkulunkulu athi mayimlethe emhlabeni amdalele ukuhlupheka, kodwa kunezinto angazazi kufanele ukuthi aziphenye noma azifune kubantu abaziyo ukuze impumelelo yakhe iye phambili. Siyabonga kakhulu dokotela isikhathi sakho nakho konke osositshele kona ngosuku lwanamhlanje. Ngiyabonga kakhulu, inkosi inibusise, siyabonga.